Yebo, hhayi, kuyindaba ezitha lona. Hhayi Nkosi yami, ngiyaphinda nami ngithi akangiveze lapha if niyayazi i-Black Mamba. I-Black Mamba, i-Black Mamba inyoka e-right, kodwa inomsebenzi wayo nayo njenge-Black Mamba, kodwa kangichazi ukwazisa abantu kabanzi. Nami bengifuna nje ukuchaza uba yazi i-Black Mamba akusiyo into efa msinyane. Nansi nje ningayibona before ngiyihlinza, ningayibona if niyayazi i-Black Mamba injani. If niyayazi i-Black Mamba injani, sanibonisa-ke i-Black Mamba. Yiyo le manje engiyibonisa lapha, sengiyibulele kodwa yona ayikakafi. Uyabona, ngibulele kona ayikakafi. Anzi yabona i-Black Mamba ayikakafi kodwa sengiyibulale, ithatha isikhathi ukufa. Yebo, so yiyo-ke niyayibona mawungigangela impela into ey'ningi ngiyakubamba ngayo, noba ungithakathwe okungakanani ukukhombisa impela ukuthi kanjani umuntu onjani. Yiyo-ke le niyayibona, uyayibona, yiyo isayiloku kuhla-ke niyayibona nani, uyayibona isigoqile, uyayibona, uyayibona yenzani, awulahle umsila, uyayibona, yiyo iyazibopha nayo, uyayibona, uyayibona. Sengisho ukuthi nina abantu benkosi, mina-ke hhayi impela yabona ukufasa kanjani, yayibona iy'bophe kanjani. Nami ukusho ukuthi-ke uma ngabe kunzima into ezinzima eziza kabi ngizibopha ngenza kanje, ngizibamba nge-Black Mamba ngizibophe kanje, zithule zithi du, ziphinde ziqhaqheke futhi. Ukuqhaqheka kwazo-ke ngoku ikhulula mina, kodwa ngikubopha nya impela, ngikubopha ngokuqinisa impela, uyayibona, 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 isaphila, hayi ukuthi ayipheli, iyaphila, uyayibona, qhaqhekile-ke, uyayibona, umsila wona, uyayibona, uyayibona, yiyo ya. Angithwelanga-ke, ningathi ngithwele abantu benkosi, angithwelanga, but inyoka izinto ezazikhona from kudala, abantu abadala babe zikhona izinto ezazikhona. Hhayi le noma ngingayibeka uyabona, but izinto ezazikudala zikhona, uyabona. Hhayi-ke ningabheki kabi, yabo, yiyo le. If kuwukuthi ungenzela oku-wrong uyangigangela muntu wenkosi, yo awusenkingeni, usenkingeni ngoba ngiyobona uba ngenza njani ngawe. Hhayi bese-ke ngoba phela nokuthandaza siyathandaza nathi, sithandaza impela nje, uyabona. Uma ungigangela ngiyakukhombisa impela, yabo, ngikukhombisa impela. Hhayi angithwelanga-ke mina, bangathi ngithwele bangathi ngithwele. Yazi abantu bayathanda uma bebona inyoka kanje bavele bathi hhayi suka uthwele, kanti cha bo lutho, akunakuthwala lutho, sothwala sithini, sithi sithwalela bani, uyayibona le ndaba. Kodwa-ke nje konke-ke njengoba ngichaza ukuthi-ke hhayi okuningi yiyona, uyabona, uyayibona.
Uzulu omnyama nguye lo, uyayibona imnyama njengaye. Uzulu omnyama yimi, yize-ke mina ngiyilayiti nyana ngimhlophe, ngoba phela ngimhlophe, ngiyile nyanga ngimhlophe kona. Kodwa hhayi uZulu uye lo, indawo engisebenzela kuyona. Hhayi-ke, ngiyayibona na, yiyo le. Uyabona, inkinga yakho ngiyakulapha lapha, sazohlanganisa ihlazo lapha, ngishawuwe, ngishaye nge-black mamba. Kodwa mina khohlwa uba ngilikhihlize igwebu. Mina uma ngikushayile ngikushaya impela kucace uba ngikushayile, sengikubambile-ke impela, uyabona? Ngikushaya impela ungabhilivi. Hhayi-ke bantu benkosi, nami ngicabanga ukuthi-ke ngiqalise-ke ngibone uba ngenza kanjani. Yiyo, uyabona? Ngiyayibona, ngiyayibona, awubona? Ngiyayibona, ngiyayibona, yiyo, uyabona? Uzungigangele muntu wayenkosi, uzungigangele. Yo, ngikutheza olukhulu, hhayi babu, bheka. Akusiyona kuphela, ziningi. Qha ngeke ngizikhiphele mina, khona ezingabazi. Okay, ngane-ke abantu benkosi, kunomuntu ongenayo. Okay.